Kanile makachini. Yangu geti. Boys. Yangu. Yes, baba. Baba, yangu. Akawunda. Ngizele ngomkhama kuqakatha ngathongana. Yes. Buka kanjani? Buka wemongo. Buka mfethu. Wesiphezulu kanjani? Fika moya naye Victorazo manje bonke. Ngizele. Ngikathala. Bekwathi angidla ama mix veg kuseni. Bese ngithusa ama mix veg. Ngathi uphuza ubhuya wedwa ukustawuthi. Bekwathi angibese ngibetha ama mix veg. Manje ngaza ama mix veg. Emalo. Hey, wama mix veg. Yathi ke namhlanje, yathi ke mzimba khona namhlanje. Hayi ngiyabona. Ngathi game inkundla. Inkundla njengoba ingaka nje ngiyabona hayi. Kumele sihlale sibhange. Bisobe igcwele. Sihlale sishayiwe. Sihlale sishayiwe. Usutha yonke umbango kahle. Yabe zibuhlungu awusebenzi kusasa. Hayi yasebenza. Hawu ngeke usebenze phela ushayiwe le. Yabo umezabe zibuhlungu phela ngoba mina nami serious. Awu mengeke userious. Zaba phela sathi nalapha umuntu esedawu umntwana kakhulu. Namba yako wazi. Ngene kumsuthi manje. Ikona kwa kumsuthi. Kanjani manje? Manje kithi kamfonela lo muntu ayibambe. Kodwa manje akakwazi wena lo muntu. Yababa! Oh, kwanyaka silwa nabo. Selikome mapele. Apo, lasciare esto me.
Hey! One, two, I can't. One. Ozala puta mtala hivi. Sasa kama 95. Abe malo zabe ngela bafona ngopeta la sasa. Hayibo.
Nibadala niyongele ingane ninidlala ingane idlala abantu abadala nikhona nomthini mina hawu uhlahla kwenkonza kosho Come on, man. Oh, come on. Shit. Oh, my man. Oh, I'm just going to start up on that before. I'm going to go to the Shangabuanga. Hey, Bafo! Yes? Hey!
Yabak.
Amshirabe lana. Vale gol. Sabe tu puedes gol.
say? Voilà, mange. Voilà, mange, ma pelle. Voilà, mange. Ah, smoke it, smoke it, smoke it.